Mkungu elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is Home Run with Makeba PMB. Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela na widladla. This is Home Run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu memezigama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Namhlanje ngihamba nabantu abadala nobaxolele behind the camera. Hola bafethu. Sanibona njani bafethu? Ngicela ukukhuluma nanje kabili kathathu bafethu. Hayi angimina angikhulumi ngalezi umajola nani ngihlangene ku relationship yeni ne. Ngakhona ukuma lapha bafethu nanje khona kancane nje. Ngifuna ukubuza mayelana nefamily ukuthi yini mhlawumbe wakwenzela ifamily yakhe grand into ekanjalo ebalekile noma mhlawumbe oyifisa nje ukuyenzela umndeni wakho angithongithola. Mina nguMageba mfethu all the way from le ePeter Respect ne. Ngibambile itoho nje nami ngiyayitohozela ungadideki uma ngibona nje ngiphuma etohweni angikhumule lokho ngenhla ngizama ukuthi ngiphushe lokho esiphushayo angizwa ngithola singakhona mhlawumbe sime lapha endaweni engconywana ngiyacela mntakama ungadini ungadina bandla ungadina kakhulu nje yami mhlawumbe ngakhuluma nango umntama akasaba ne manje ngeke ngikwazi ungawari ukuma no Cherry uma ngishiye yena la yena kabalekile angizwambo umile la kahlahle unjani uba igama Thubelihle bani Thubelihle mfethu sifethu Thubelihle lapha emakhaba mfethu akahambi ke yedwa uhamba nefro ifro bani igama lefro mawungapheniki njani uba umedem mfethu ukama bafethu ukamogelanga uyasaba ukuvela emakamereni kahle mina ngisha lezo mjolo ne kahle into engibeka la wena njami ukuthi yini owayenzela ifamily yakho before noma mhlawumbe ofisa ukuyenzela umndeni wakho egrand nje yami ngithiwa ngithola amara zibaya mhlawumbe nje mongamenshina nje maybe 2 or 3 ngikuthini mara ungathola imiliyoni nje ungenze njani ngemiliyoni obviously bayela ikari bayela idladla like olady bayela idladla bayela ikari chayini phelela lapho kuphelela lapho lo mchithe bafethu sibangathola imali engangemitha kanjalo angabhayi ikari nedladla kodwa kuyona into errong leyo into egrand kakhulu for ifamily yakhe okwamanje ayikukho mhlawumbe osakwenzile wakwenzela umndeni wakho nje yami okuhle akukho ibona mchithe uthi ayikho into eyenzela umndeni wakhe enhle into enjani leyo kodwa how old are you nje yami mina 21 kahle into enhle ayenzile lapha emakhaya ababukeli enhle uphasa umatric angithi uphasile umatric for ifamily yakho phela uzenzeli wena njengoba bekusesikoleni abazali bethamba ofunda awuyifundeli wena ufundela bona ngoba abanye babo bahluleke ukuyifundela bona uyangithola into engenankinga leyo nje yami uyiphathe kahle mfethu kahle into ebengifuna ukuyazi kahle no sister la mawusister uyabaleka ne bengifuna ukwazi na ukuthi yini egrand akayenzela ifamily yakhe uyangithola manje uyasaba uyambona mfethu wena wepema shala awuphuzi ngiyaphuza uyaphuza uyaphuza unja yami ngiphuzana iblack label mina ngishaya iblack label wena ushaya enhloboni ngiphuza iside ushaya iside kubalekile nje yami nakho la mfethu uyiphathe kahle ne sengiyakhulula mntama ngiyamkhulula manje mfethu kahle into ebalekile ne uhlonipha impilo mfethu ungakhohlwa ukuhlonipha abazali uyayithola leyo manje ungathini umuntu obhekile ungashalazi phela khuluma naye Mike la yabo ungashalazi ungathini umuntu obhekile mhlawumbe osafisa ukwazi ukwenzela umzali wakhe into enhle nofisa ukwenzela ifamily yakhe ongenawo amandla yini ongayisho kulowo muntu mela phande ayenza impilo yabazali be-right njengesifiso sakhe showcase asivaleke njami ijahe yakho lima nje before sivale mfethu uvalelisa phela mfethu tshela ababukeli bethu ukuthi babukeli lapha emakhaya nisale kahle basale kahle ababukeli emakhaya danko nje yami inja yami namahloni bafethu kodwa ngesigive up bafethu losiqhubekile inja yami yize inamahloni kodwa sisodlulela kwabanye abafisa ukwenzela imndeni yabo izinto ezinhle la ifina ngithi ngithola nje yami asibangene ngicwala ngawe nje yami cwala showcase ola bafo
Ukraine Pincham. Showcase mfethu. Awusho mina ngumageba nje yami angihambi ngedwa and angeke ngihambe ngedwa ngihamba nabantu abadala. Njoba sengihlangane nawe mhlawumbe ngilethwa abantu abadala kuwe. Usho kanjani? Mfethu mhlawumbe ngikhuluma nobami njengoba nguwumageba mina mfethu ngihlala khona nje endulwini nje yami. Uhlala endulwini? Ngikhuluma noba njengamanje. Njami ngiyasikerezela nje yami. Uyahereza nje yami. uNkulunkulu yini mhlawumbe uNkulunkulu ongafisa kulekelele ngayo nje yami. Awungangizwa kabi ne. Mhlambe nje mfethu uNkulunkulu ongafisa kulekelele ngayo elifini yakho noma mhlambe nje izinto sayifisa oyifisela nomndeni wakho ikuphi lokho nje yami. Nje yami uzongithendisa manje. Ungawari mfethu mhlambe ngakushintshela nempilo yakho lokho angisho kanje ngithi mhlambe ingenzeka ishintshe. Hayi ukuthi mina ngizokushintshela. Ababhekile mhlambe bakubona abangakushintshela impilo yakho. Uyangithola. Ngoba phela kuhle ukukhuluma ingane engakhali ifele embelekweni. Angithi uyayithola le. Amakhamera mpitshana. Wona mfethu hayi amakhamera ungamind amakhamera nje yami. Uyangithola ungamind amakhamera. Mina ngumageba mfethu ubafuba. Mfethu. Ne. Awuyifundi amakhamera. Ne abafethu bafuthi ayifunike amakhamera ngobani angazi namuthi why phethe ngafuna amakhamera uyena ube grand ubefuna ukukhuluma inkinga yakhe yini nje yami amakhamera ukhala ngamakhamera kodwa ayihluphike leyo sobuye sibambe bafethu sobabona kushow elandela abafethu ngendlela egrand angihambi ngedwa and ake ngihambe ngedwa ngiyohlala engahambi ngedwa umageba PMB all the way from le eMkungu Ndlovu angithiwa ngithola dako njami vali